Ngiyaphi nje wathi ngishilo ngicela ngiyabhuma lecathulo. Lecathulo. Ngapha shopha kodwa na. Malini? 350 is alright. Because yeah, ngithenga the cheapest ones. Let's fazan. Now baby. I think this is enough. Baby ngiyabonga. Ngiyabonga you're the best. Abuka phela asisini la endlini phela sewenza into zakhona. Ngiyasikwazi because ngifuna my Yona. Oh. Ima, xa wenza phone call nje encane nje ngiyabuka manje. Phone call encane. Hey, what's your? Kasho kuthini manje ke? Miss, you're on your periods. I'm on my period, so I understand. Sanibona bafethu kamanje. Sure, but Sengipho uthula phethe sumule friend nje. oh yes, okay. Excelela phela phethe usiloponde phela phethe ishaka bafethu. That's nice. Anayi imali. Afethu phethe ukhona grand kanje bese awunayi imali. Lokho isimali asinayo. Ana eksela phethe ngazo ngislima bafethu. Hayi, no, 350. That's nice, man. This. Thatha yonke bese. Awusisindekele nje manje ufunani kanti kuthini? Umtshelekana ukuthi sinayo imali. Ufuna sife? Samba siyaphi? Sho, yona. Banga ukuthi uthule bese nginika u350 ecathula bathi ngithatha kwama periods. 350. Imali engaka. Yeah, boys la ube ngaphandle bethu. Yazi ngifuna wenzeni? Ngifuna uze lana usibambe inkunzi bethu thatha imali yami. Anokhuleka. Sure boy. Correct. Perfect.